Njengoba uKhozi FM lukhiphe i-challenge yokuthi abantu mabaveze isiphiwo sabo sokusakaza, osakaze kahle lizomthatha ayosakaza uKhuzini, abantu babhizi bazama ukuveza isiphiwo sabo. Owesilisa naye oyingxenye yale challenge ofisa ukuthi awine uthole ukugxekwa nokwehlulelwa kwathiwa angeke aze awine. Lo mlisa ubesakaza uhlelo likaMaskand wase ebiza uKhuzani ngeNkosi kaMaskand. Abanye kwangabaphatha kahle lokho, lapho kusuke khona ukukhuluma. Sithi sigiye ngengoma sithi siminze kwesimadodza laphana ngithi ratata kazi FM become tamkhulu phethe ngizwa amadoda. Isikhathi manje 10 minutes after 4 o'clock imzuzu ngempela ilishume emva kokuba kusayile ihora lesine ntambama. Njengamanje ngishona phansi lemlaleli phasi laphana enkandla mandaba. Ngikulandela yona laphana insizwa yangempela ngithi uKhuzani King Dlamlenze inkosi kaMaskand, the king of Maskand. Wayisile nomfoka Chwenza Rakazi FM become tamkhulu ngankashi.